So, just the summary of our scripture in Luke chapter 18, we find a story of an evil judge, a godless judge, a thick-skinned judge, whatever the Bible referred to him as. But in the same town, we also find a widow, umfelokazi. And we learn ukuthi lo mfelekazi lo, hallelujah, wayengahluphekayo. And the Bible says she kept on pleading with the judge. Ngamemazi wayelokhu ephindile njalo ejajini ethi nginikeze ubulungiswa, ngivikele kubacindezeli zami. And the Bible says wamziba lo judge lo. Kodwa noma emziba akadikibalanga lo wesifazane. Kangangokuthi lo judge wagcina ethi no, lo mfelokazi lokhu engibelesele ngibangela isicelo, I'm knowing me, edimanda amalungelo akhe, ngikhathele ukulalela. Lithi judge ke noma ngingesiyena umuntu okholwayo futhi ngingenendaba nemibono yabanye abantu, kodwa ke ngizomsusa lo eduze kwami. Yonke indlela engizomsusa ngayo ukuthi ngivele ngikuphendule lokho akufunayo, ubulungiswa, ngenze isinqumo esivunayo. Uma ngenze njalo uyongishiya. uJesu usetshela abafundi bakhe ukuthi nilizwile yini lo mahluleli ongena uNkulunkulu na, ukuthi uthi uyakumphendula umkhuleko isicelo sikalona esipersistayo. Isingisithi uthi I will answer a persistent prayer. So uJesu uyaremarka abantu ukuthi nizwile leyo ngxenye uthi lona I will answer a persistent request. Bese sho ukuthi anazi yini ukuthi uNkulunkulu oyijaji leqiniso uyakunikeza ubulungiswa kubo bonke abakhethileyo abakhala kuye ubusuku nemini. Uyakuthulula umoya wakhe kubo, akayi kubambezela ukubaphendula abanikeza abacelayo. Uthi uNkulunkulu uyakunikeza ubulungiswa ngokusheshsha labo abangadikibali. Ngesingisi uthi those who don't give up. In the same way njengalo felokazi. Uthi noma kunjalo uthi ke so qhubekani kuleke nilokhu nilindele. Uthi be ever praying and ever expecting. Uthi ke manje ke uma indodana yomuntu ibuye emhlabeni iyokuthola yini lokhu kukholwa okungafi na. Hallelujah. Ithitle yomlayezo wami ithi the testing of your faith. Ake sithi the testing of my faith. The testing of my faith. And in brackets ithi, do you have an enduring faith or you have a fainting faith? Ask yourself this question. Say after me, do I have an enduring faith or I have a fainting faith? Hallelujah. Amen. Now, Lois Fazane, she knew old lady judge alikho. She knew old lady judge lingoli. But she knew ukuthi akekho umuntu onganikeza ongathatha inqumo ngaphandle kwalo leli judge lingoli. She had nowhere to go. Ngoba noma azuleli judge ngcolile azuthi nenhliziyo embi azuthi alandaba labantu, kodwa wazi ukuthi lona kuphela elingathatha isinqumo mayelana nolondaba lwabo. So lo wesifazane uya nje kulela judge uyilindele iresistance, ukulindela ukungaphendulwa, kodwa ayitshele khona ngoba unokukhona okungafi, unokukhona ongaquleki ukuthi ngiyobelesela amalungelo ami ngiwafuna, angikugiva. Hallelujah. Leli iBhayibheli leli jaji lalimzibile lo wesifazane isikhashana esingasitshela ukuthi kungakanani. Ngaba yinyanga ngaba unyanga.
kodwa wayelokhu ezile until lize likhulume lodwa lithi ngikhathele lo muntu wesifazane, ngikhathele umlalela. And lo muntu lo uma ngabe ngingayenzi lento ayifunayo uzongenza ngize ngikhathale. She will wear me down. Only the only way engamsusa lo muntu ukuthi ngikwenze kufunayo and ngirule in her favor. Hallelujah. Amen. Uthi kuJesu nilizwile indlela ijaji ukuthi lithi I will answer her persistent request. Bese uJesu uNkulunkulu ijaji leqiniso. Akayi kudileya ukuphendula izicelo zenu. Bese lithi uma laba abangagive up, lithi those who never give up. Ngifuna nizwe kahle bazalwane, nibabe kahle lento. Not bonke abacelayo, but bonke abangadikibali. Ngoba kushuthi khona nabacelayo kodwa abadikibalayo. So akuyikwenzelwa bonke abacelayo basa uNkulunkulu uqobo akenzeli umuntu ocelayo kodwa wenzela ongadikibali. Kushuthi nami amazwi, we've got to define ourselves not just as abantu abacelayo kodwa abantu abangadikibali. Because awanele ukuthi uyacela okubalekile ukuthi awudikibali yini. Because the Bible is very specific ukuthi uyobenzela abangagive up, those who never give up. Hallelujah. Amen. Bese uJesu be ever praying and be ever expected. So ngamema zihlalani mthandaza and hlalani nilindele. Kusho ngamema lokuthandaza kodwa ningalindele akukho enough. Kwesinye isikhathi ukuphendula kwemthandazweni kubhajwa enga-expectini kwenu. Because noma nicela kodwa anilindele ukuthi nizophendula. Uthi kuJesu msana ukucela kuphela kodwa lindelani futhi ukwenze njani bazalwane ukuphendula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anizokunikezwa ngoba ningcono, but nizonikezwa ngoba anidikibali. And nizonikezwa ngoba niyacela futhi manicela nilindele ukuphendula. Hallelujah. Amen. Isizathu esenza uJesu akhulume lesi story kwakufundisa abafundi ukuthi they should pray and not give up. So the TPT says they should pray and never give up. The King James says they should pray and never faint. Shule ngamema kunabantu abaqhulekayo nasemthandazweni. Kunabantu abaqhulekayo nasokholweni. Yingakho kuthiwa abantu abathandaze bangaqhuleki. Yingakho kuthiwa abantu abakholwe bangaqhuleki. That is why umbuzo uthi unokukholwa okubekezelayo na noma unokukholwa okuqhulekayo bese kuyafa. Hallelujah. Ngabe unokukholwa okubekezelayo na noma unokukholwa okuqhulekayo bese kuyafa. uJesu ukhombisa ukuthi la kunomuntu owayocela kumuntu onakele, oyocela kumuntu ongakholwa wabelesela, ukubelesela kwakhe kwaze kwenza umuntu ongakholwa wamenzela afunayo. Kangakanani ke nina ninoNkulunkulu onithandayo na? Uma ngabe nibelesele ngezicelo zenu nilindele ningadikibali, na kanjani akunenzele? Kodwa maniqhuleke mthandazweni niqhuleke enkolweni yena lo Nkulunkulu onithandayo akayikunenzela. Ngoba ngabenzeli abaqhulekayo. Hallelujah. Are we together, bazalwane? So ngamanye amazwi, this woman ngokubelesela kwakhe, ngokupersista kwakhe, she was displaying the enduring faith. She was displaying the undying faith. Ukholwa okungafi. Uthi Paul mayebhala uthi Paul athi ngikugcinile ukholwa. Athi ngikulwile ukulokuhle ngikugcinile ukholwa. Ngabe siyagcina yini ukholwa la? Noma kuyaqhuleka ukholwa kwethu uma ngabe singawayezwa ama-answer emthandazo yethu. Kuyaqhuleka ukholwa kwethu uma ngabe inkinga zethu zingaxazululeki na. Then kuJobe, starting from verse 1, from chapter 1, up to the last chapter 42, last one. uJobe was a righteous man. Indoda elungile. uJobe was a faith man. Indoda ekholwayo. But yona le ndoda elungile futhi ekholwayo yahlaseleka. Yahlaseleka
kwabhubha yonke ingcebo yakhe. Zonke inkomo nayo yonke imfuyo ayinayo yabhubha. Nezingane zayo zafa. Kwaqeda lapho ezifa kwanele lokho yona yaba nokugula okuxakile yaphathwa amathumbu omzimba wonke. Umuntu oke waphathwa nje ithumbu elilodwa ekhwapheni noma esinqeni uyazi ukuhlunga kangakanani. Kangakanani unamazimba onke kusukela ekhanda naseyinweleni unamathumba, nasebusweni unamathumba, nasetayeni unamathumba, nasesiswini unamathumba, nasemhlanu unamathumba, nasemlenzeni unamathumba, nasenyaweni unamathumba. Wahlaseleka umuntu okholwayo. Umuntu olungileyo. iBhayibheli lize lithi akekho umuntu oyelunge njengoJobe kule ndawo ayehlala kuyo. Kodwa yena lo muntu olungileyo wahlupheka. Now uma ngabe ehlupheka sithola unkosikazi wakhe esho ukuthi thuka lo nkulunkulu wakho uvele ufe. What this wife was saying was that give up your faith on this God. Hallelujah. That is what she was saying. Now, as a result yalama attacks, sithola uJobe esekhuluma into engeke ecebeni kaNkulunkulu. Ethi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile. Engazange uNkulunkulu athathe. Akusuye uNkulunkulu wabulala abantwana bakhe. Akusuye uNkulunkulu wathatha imfuyo yakhe. Akusuye uNkulunkulu waqeda ingcebo yakhe. Akusuye uNkulunkulu wamhlasela ngama-boys. But out of frustration, waqala wakhuluma okungekho ecebeni likaNkulunkulu. Yena lo okholwayo, yena lo olungileyo umhlaba wonke. Lento ikhombisa ukuthi abazalwane bayakwazi ukuthi mase bexakekile bakhuluma into engahambisani nezwi likaNkulunkulu. Bathi mase bexakekile bakhulume bathi hayi uNkulunkulu ngifundisa isifundo, bathi hayi uNkulunkulu ngenza ukuthi bekhuluma into engekho uNkulunkulu angayenza. Uma ngabe sesixakile siyakwazi ukuthi sikredit uNkulunkulu nezinto uSathane zenzile kithi. Ukuze sifile kahle, sithi uNkulunkulu owenze lokho, awubani abaphikisana noNkulunkulu. Mayisenzile yena wenza isenzela ukuthi siyikhonsole thina. Empela uNkulunkulu akazange yenze. Hallelujah. Yebo, uNkulunkulu wavuma ukuthi uJobe alingwe ahlushwe kanje. Kodwa hayi ukuthi uNkulunkulu wahluka uJobe. Khumbula uSathane wahamba wayocela uNkulunkulu wacela uNkulunkulu uJobe. Wavuma uNkulunkulu. Kodwa hayi ukuthi yena uNkulunkulu was attacking and molesting Jobe. But uJobe yena wagcina iqiniso lakhe sokuthi uNkulunkulu uyangi-attack, uNkulunkulu uyangivivinya. Lokho esihlala esikusho. Mase sihlobeke uNkulunkulu uyangivivinya, angitholi umsebenzi wokuvivinya. Ufuna ukubona uNkulunkulu uyangivivinya ngezifo engazange uNkulunkulu angivivinye. Uvivinywa uSathane. Efuna ukucheck ukuthi uphethe ukukholwa noma uphethe nebukeka njengokholwa na. Hallelujah. Amen. This is what happened to Job. And usezwini kaNkulunkulu ubhaliwe. Bebazalwane ezizinto ezibhaliwe ezwini kaNkulunkulu ayisilona iqiniso kaNkulunkulu, izinto esitshelwayo. Umuntu umabuza wathi sekunje wayesethi, hayi ukuthi lokho kuyiqiniso ngoba nakuseBhayibhelini. Ubhaliwe ukuthi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile. But lokho kwangesiyo into ehlangene noNkulunkulu le. Hallelujah. Hallelujah. What is it? You know, sometimes you can have a stillborn child. Ingane ingaveli lokufela. uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile. Akusiyo uNkulunkulu uthathileyo ngane ingazange izalwe nomhlaba. So don't credit God ngezinto angahlangene nazo. Just because of ubuhlungu obhekene nabo. Now, lapho verse 42, sithola uJobe esebuyela umqondo. Uyaqala verse 2 uthi ngiyazi ukuthi wena ungakwenza konke. Futhi icebo lakho linevision. Uthi verse 5 bese bengezwa ngawe. Shugamema before ngibe namathumba, before ngishonelwe ingane, before ngibe lencebo, bekuthiwa ngilungile bekusuyile njengawe. Kodwa bengakwazi. Kodwa after lezi zinto sengibonile amehlo ami asebonile. Ngamanye amazwi uJobe uqonda ukuthi kunomehluko phakathi koNkulunkulu ozwe ngaye noNkulunkulu ombonile. Abanye bethu sikhonza uNkulunkulu esizwe ngaye.
asinayo uNkulunkulu esimbonile ey'ntweni zethu. Kulozwe ngaye siyalahlekelwa ukukholwa uye uma ngabe sekuney'nkinga, kodwa uNkulunkulu esimbonile esithi masikabelela sithi ngiyamazi umhlengi wami, sithi ngeke ngidele uhlale nami, siyamazi, asizwana naye kodwa siyamazi. Esizwe ngaye siyamkholwa, esizwe ngaye siyayeka umkholwa, kodwa esimaziyo asiyeke umkholwa. Kuze kanjalo nje uJobe lowo owayethi ngiyamazi umhlengi wami, ngiyamazi, hayi ukuthi ngiyamkholwa nje kodwa ngiyamazi. Sengidlulile nje umkholwa sengiyamazi, ngoba ngisacela umkholwa ngingamazi. When there are problems uzophinde ngilahlekelwe ukukholwa, but when I know him I will never lose faith. When I have graduated from just believing him, but I know him. Zingihlasela izimo, I know him. Ngigula, I know him. Ngiswele, I know him. Ngingasebenzi, I know him. Ngixakekile, I know him. Not just I heard about him, but I know. The question is, do you know this God? Oh, wami uzolokhu uma lobememezela. Wami uzathola ithuba lokumazi. Ngizothi ngabazalwane, inhlupheko nezimo kunyanzelekile ukuthi sidlule kuzo. Asisiyinto kaNkulunkulu kodwa kunyanzelekile ukuthi sidlule kuzo. Ngoba uma singadlulanga kusona sithi sinokholo, inkinga maziphenye ukukholwa kwethu kusala ukuthi akusikho ukukholwa lento. Khona bonke iqala ngo-F. But fake. Ngijaze nokuya efuza. Ngoba kuya efuza ngoba base kunenkinga. Kuyacaca ukuthi fake, i-fake le. Sihlezi le fake. Khona thina sithi ukukholwa. Wait until ukugula kufike. Wait until ungasebenzi kufike. Wait until inkinga ifike. Wait until izinto zikuvukele. Kuzocaca ukuthi uphethe ukukholwa wena noma uphethe i-fake. Yini ake buza ukuthi uma indodana yomuntu ifika iyokutholwa yini lokukholwa okungafinayo, noma iyothola lokukholwa okuqhubekayo nayo. Kunokukholwa okuqhubekayo, uyayazi ifoni yakho masiqhubeka njalo, isihlala isechajeni, isihlala incelile njalo. Kunokukholwa okuse-ICU okuqhubekayo, uma sekufika into yakho ukukholwa okubekezelayo lokhu noma ukukholwa okuqhubekayo. Hallelujah. Ukukholwa okuqhubekayo na uthi uyathandaza ugula kube ngathi uwesi zikuphuka buhlungu, uthi uyathandaza uthi uyafasta ucaca ungeke ufaste week vele, uthi uyathandaza unofundise lingangeni kube ngathi novel. Kufanele kucace ukuthi do you have faith or do you have faith? Kunyanzelekile ukuthi wesisikhathi ugule kanjalo futhi ungasindi ngisho uzothandaza. No Paul wamfika ukuthi noma ezegula kuhlatshwe yiva athi uyathandaza kwenza konke kungabi bikho azathi Nkosi umusa wakho nganele. Imagine if you can pray every time you pray, you will never get faith. Hallelujah. Azifiki inkinga ziphika zizezikuvivile. Bakubajiki bese lezo inkinga uzipha uNkulunkulu iletho uNkulunkulu. Understand ukuthi sithi kodwa uNkulunkulu uyivumelile ukuthi zibe khona. But wena bese uthi ngiyamazi umhlengi wami. Bese udalala kuze bese ungeka ngithele. Sale la. Hallelujah. Bese ungeka ngithele. Sale la. Bazalwane. Hallelujah. Bazalwane, iningi izinto ezikholelwa uNkulunkulu. Ziningi izinto ezidiklerile ngempilo zethu. Kodwa sibone opposite yalokho. Lento yasithetha ukuthi siphethe ukukholwa na. Noma siphethe ifaith. Ziningi izinto ezikholelwa uNkulunkulu njengebandla. Sakhuluma nge-mega church, sakhuluma ngokukholwa kwebandla, sakhuluma nge-5,000 seed, sakhuluma ngayo asiyiboni lezo zinto. Ukade ukuthi siphethe ukukholwa na.
noma siphethe counterfeit yokholo. Are we going to commit abortion of our faith? Or are we going to travail in bad faith until we give birth? Kulokho esikholelwe kuNkulunkulu. Kunezinto kunama-abortions amaningi in the spirit. Ukuthi sikhole uNkulunkulu kwangenzeka sayiyeka ukumkhola. Bazalwane, if siba kwi-maturity faith owayekhuluma ngayo zama last Tuesday, kumele ukuthi sidlule njengegolide edlule emlilweni. Sidlule kodwa ukukholakala kwethu, ukukholwa kwethu kutholakala engaqulekanga. Sidlule kodwa ukukholwa kwethu kutholakala engafani. Sidlule kodwa kumukholwa kwethu kume inkinga seyidlulile. Sidlule kodwa ukukholwa kwethu kume. Hallelujah. Will you stand in the test of time? Have faith that stands the test of time. Have faith that is persistent. Have faith that is consistent. Have faith that never gives up. Have faith that does not fade. Hey, Gakuleh. We are cool. Makhulekile kuthima amehlo kamoya kuba nesifithifiti khulekile ukholwa but ukholwa maloku kumile loku project light in the midst of attack loku khopha ukhanya wena wabona izandla zasephuma lakhe ezazinelamba ezazilohona ukholwa kwakho kufana nelamba elibolayo. That is why uDavide ethi izwi lakho liyisibane ngisho inyaweni zami hayi emehlweni ami inyaweni zami kodwa izwi lakho liyisibane. Noma ngabe under stress noma ngabe uzwa ama-emotions ukuthi isezwini likaNkulunkulu yini lento eyishoyo na. Ukukholwa kwakho ngakube anchored by the word of God. uJobe, now I know ukuthi you know everything and no one can change your plan. Sengiyazi ukuthi wena Nkosi wazi konke. Akekho ongashintsha icebo lakho. Verse 5 bengizwile ngawe. Abahle bami kodwa manje sengubonile ngamehlo ami. Asifinyelele lapho uNkulunkulu esesimbonile ngamehlo ethu. Akwanele ukuzwa ngaye ngamadlebe ethu. But ukukholwa kwethu kuyoba strong uma ngabe sesimbonile ngamehlo ethu. Uma ngabe sewunobufakazi ukuthi umbonile uNkulunkulu la. Uhuzukela wambona uNkulunkulu, ugulela wambona uNkulunkulu, ulahlekelwe umsebenzi la wambona uNkulunkulu, uphelelwe umshado la wambona uNkulunkulu. Asimazi uNkulunkulu. Masingamazi uNkulunkulu, sizohlala esidala sibe siyakholwa, sibe siyakholwa. Hallelujah. Sibe siyakholwa, sibe siyahamba siyakholwa. Uyabona ukukholwa kwakho bakuqhuleka usenkingeni zabantu. Njengoba ngilinganisa ngefoni masiqhuleka ifoni yakho. Ingavuleki. Ukuba usungeyivuli ngavele ingavulekile manje. Kwala ukukholwa kwakho akusavuki ke manje. Sebezamile nabo sozohlala ngabe beke research lokukholwa bathi bayaphefumula kodwa ufile manje ukukholwa. Sekumele kuyogcwashwa manje ukukholwa lakho. Masifile ukukholwa sekufe wena. Because awusekho wena mama sekukholwa kwakho. Njengoba inkinga obhekene nazo zingaka uyoma kanjani ngaphandle kokukholwa. Wonke nonke akekho reflect akumeditele inkinga obhekene nazo. Bese uyibuza ukuthi uzoma kanjani makungeke ukukholwa phezu kwalezi inkinga engaka. Uzoma kanjani? Asimkholwa uNkulunkulu. Asitholakale singaba bekholweni. Njengebandla noma isikolo kaNkulunkulu asibekholweni. Asithi simkholwe uNkulunkulu sikhuluma ngamanamba singawaboni kodwa sibekholweni. Azavela amanamba ngoba ukukholwa kwethu lokumile. Hayi ukuthi ukuqhulekiswa ungawaboni amanamba. Asithi simkholwe uNkulunkulu with whatever growth, with whatever 5,000 seed, singayiboni kodwa sibe silokhu sikholile. Ngoba uNkulunkulu
asikholwa ngoba esenzele, but simkholwa ngoba uyakwazi ukusenzela. Ayampinde bazalwane. Asimkholwa uNkulunkulu ukuthi usenze ngoba usenzele, but simkholwa ngoba sinolwazi ukuthi uyakwazi ukusenzela. So noma engasenzelanga siyamkholwa ngoba siyazi ukuthi uyakwazi. Kusho nami kusebenzeka noma yini noma yini. Umuntu usenzele asona isizathu sokukholwa uNkulunkulu, but isizathu sokubonga uNkulunkulu. Ungamkholeli uNkulunkulu ukuthi ukunika umsebenzi, ungamkholeli ukuthi ukusindisile ekufeni, ungamkholeli lokho, but umbongele lokho. Lokho akwenzeke ngoba umkholiwe. So singayiphambanisi lento bazalwane. Hallelujah. God does things for us because we have believed Him. Not that He does things for us in order for us to believe Him. I'm saying God does things for us because we have believed Him. Not that He does things for us in order for us to believe Him. So ukusenzela izinto is not into yokusikhuthaza ukuthi simkhonze, but ukusenzela izinto into yokusireward ukuthi simkhonziwe. Mkholo ungamkholela ukwenzile, mkholo noma engakwenzelanga. Basha abafana bamaHebheru bathi uNkulunkulu uyakusindisa, bathi kodwa noma engasindisanga siyawukholwa. Asiyithandaza kuwe Nkosi, simkholwa ngoba, simkholwa noma asimkholwa ngoba, simkholwa wena ukwenzile noma akwenza ngoba uyakwazi yena. Ngisho ngesakhe lokugcina sengathi angakwenzanga angavela wenze. Uthola ukuthi nasesilahlekele ukukholwa kwethu ngesakhe lokugcina. Ngomzuzu wokugcina ngavela umsindisi umuntu ekufeni. Uthola ukuthi lo muntu uselahlekele ukukholwa ngalona isecond lokugcina. Asigcine ukukholwa kwethu. Singamkholeli uNkulunkulu izinto, but izinto azenzele ngoba simkholwa. Ngoba mayingasenzeki izinto siyoyeka ukumkholwa uNkulunkulu. Ngoba the only thing ebesimkholelwa wona izinto esiyibonayo afezile. The minute engasasenzeli lutho siyawulaza. Siyawusho njengomkanjolo esithuka noNkulunkulu wakho. Mina sengamthuka mfowethu yena. Usahlaleleni wena. But masibazi uNkulunkulu wethu siyohlala sibambelele. Siyosho njengalomhlabela ukuthi sizobambelela kuwe themba lendaba. Asikholwa uNkulunkulu. Sithoba sami besithi ukukholwa kwakho kuyofika. Sithoba sami besithi unokukholwa okubekezelelayo na, noma unokukholwa okuqhulekayo nokufaya. You must pray, oh Lord, give me the undying faith. Give me the enduring and the persistent faith. I don't want the fainting faith. I don't want the dying faith. I don't want the faith that gives up. Ungavumeli ukuhlaselwa ley'nkinga zakho ukukhuluma izinto bese uthi senziwa uNkulunkulu noma isho uNkulunkulu engayishongo engasenzanga. Hallelujah. Uthi ngoba kuhluleka nje mina kuyintando kaNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi ngiyamkholwa ngempela. Ngeke uphinde uphume ehlulekeni. Wazi ungaphishwa bani? Mangabe uNkulunkulu sekuyena okufake khona, phela ngeke uzophela. Mase wena sekuvumile ukufaka uNkulunkulu lokuhluleka. Ubula nje kungenxa kaNkulunkulu. Lesi sifo nje lekhethe kuyifaka uNkulunkulu. Le diabetes ekuyifaka uNkulunkulu. You know, yonke lento ekuphethe exakile ifaka uNkulunkulu. Ubani usiza. uNkulunkulu wenza ukuthi awutholi umsebenzi, enze uNkulunkulu konke kahle, enze ukuthi ube nesikhathi sonke usukhangela uNkulunkulu. Lento ikhulumayo kudluliswa isimo sokuyiduduza. Ziduduze ezweni kaNkulunkulu, ungayiduduzi kwimizwa yakho. uNkulunkulu ungezanga asebenza ubefuna ngimkhonze, usho ukuthi nasimkhonze kahle njengoba sisebenza. Ubefuna ngimkhonze kahle ngibe nesikhathi sonke. Ungamkhangela uNkulunkulu. Khona kwami kuyisibani. In the midst of every attack, but I have the enduring faith. I have the undying faith. I have the conquering faith. I will be a last man standing. No matter what I say, the 1,000 will fall at my left hand,
10,000 will fall at my right hand, but I will stand. Will face the same problems, but I will be found standing. Not because I've got my own power, but because I've got faith in me. That is the necessity of faith for a believer. Faith is your light that will stand the test of time. In the midst of darkness, ukholwa kwakho kuyakhanyisa. Kwathi ukholwa kumnyama. Ukhala ngathi lesweni. Kumnyama. Hallelujah. Kwathi ukholwa kumnyama. Hallelujah. Ngeke ngabizwa izolo. Uma ngomse ngizama ngizobashaya futhi ningangibuzi nje ngilele lesibashaya. So izolo ngeke ngabizwa kufonela umama emsebenzini kufonela umama. Kuthiwa kunohlanya lapha yana. Umakhelwane uthi kunohlanya sehlasela umakhelwane uthi bamlimaza umakhelwane. Selingenela esontweni. Umakhelwane umbonile umfundisi alisuka nje esontweni. Beyale ngizomfikela ngowana. Ngahlala zazoba uthi mahamba kodwa kusale uhlanga. So mama yafuna azozela ukuzobiza amaphoyisa ngicaba ke leyo. Ngizobiza amaphoyisa azofika leyo. Amaphoyisa ahlala endaweni abavele. Uzovela vele ngiyowalanda futhi ngithi mina hey ake ngiqonde. So mangidlula ngifica umakhelwane amabili la. You know, bamile la mabingelele ngihamba lo mthamo bengalala lo mthamo. Ngifika ngibe lapha lolu mthamo. Ngehle ngidle iqale cha kube khona into kuyehla. I'm not feeling like we're but then we're in the bed. Hey, I have a children. You know, I can't now. We pay little shop down. Send up a only blue. You are telling me who flower you have. Nijimena, when's that? Put on a hey, got better. Yeah, what's up, my yard? Nijimena, something. No, harbor. Ja, one passes about this of a voice, especially about that full wash. I compare it, I'm full and a vessel, not a remote, it's cool and remote in the sun, still a woman, loving it, that's another. Local have a mama, my own full of cheese. In the sun, Yamena, listen, we don't feel like a great suspect. You know what, no, the cheese. Suspect a local cool in the sun. My full of cheese, among other fruit, you know, my kid one. Hey, we want not a student, they don't go back. From the Pula. I know you have a good I can go. Don't give us this bad mother. So I'm going to go to Mama and I'm going to say, hey, just to do Mama. I'll come and see your who's on the land. My God, who's on the boat? Who's on the black make up of that? Well, Maliti Bible, the Russians are as bold as lions. Auna Alufa, the tiny Mount Column, Mama. Not from Band of children. I got the thing as a Hallelujah. So in the Miami, in Lana, Oti, do you have enduring faith? Or do you have a dying faith? Or do you have a fainting faith? Who call up Kule eye? Or which one flagged and my challenges? Who Kule call us? Who say ICU call up? Ever like discharge? Who call up it? I'm full of you. I'm who call away. Mother Esther to just pray and do not faint. Kule gani? Kule gani? Ningaphezi ningakhathali ningagiva uthi uNkulunkulu uyakumenzela ongagiva
Hallelujah. Hayi okholwayo abiyagiva. Futhi yena loNkulunkulu ngeke asenzele masigiva. Ngeke asenzele ukukholwa kwethu ukuqhuleke endleleni. So yilo uNkulunkulu akubekile ukuthi let us have the undying faith. Ukuthi ukukholwa kwethu kuzothestwa. NjengoJobe uthestwe. Wafelwa abantwana, walahlekelwa imfuyo yonke, walahlekelwa inkomo, kodwa lithi iBhayibheli. Wathi uJobe uverse 5 bekuzwile ngawo kodwa manje sengiyawazi lento ithi uNkulunkulu ozwile ngayo kodwa ungamazi uNkulunkulu abahlukene lapho akekufani nomuntu oNkulunkulu amazi uthi verse 6 ngikhulumile ngokungazi I spoke out of ignorance uthi I repent ngabe mazimela I repent kusho ukuthi I withdraw my words engiwakhulume ngokungazi lento ukuthi ngithi uphile uthathile ngiyayi-withdraw sengiyazi manje ukuthi awuzange ubulale bantwana bami awuzange uthathe inzebo yami awuzange ungishaye ngamathuba emzimbeni wami sengiyazi ngiyayi-withdraw yonke lento engiyishilo ngisho ngazi suddenly emva kokuba e-withdraw lamazwi e-repent lamazwi uNkulunkulu iBhayibheli wambusisa ngokuphinde kabili kunalokho ayenakho kusho ukuthi ngabe ngeke lezi busiso ifika until you repent from your ways of unbelief until you withdraw your ways of unbelief. Lili Bible he blessed him with 7 more sons and 3 more daughters. Why? Because he reconciled himself. Why would he say no. Angathi uma kushawa izimo bese kukhuluma izinto uNkulunkulu angazange azenze. Asingathi masishawa izimo empilweni zethu bese sikhuluma izinto angazange azenze. Bese sithi uNkulunkulu uyangithesta, uNkulunkulu uyangishaya ngezifo, uNkulunkulu asamcredit uNkulunkulu ngezinto angazenzayo. Just because of ukufunga esibhedlela. Imagine iBhayibheli liyasho ukuthi uJobe kwakuyindoda elungile, kwakuyindoda ekholwayo. Ayikho indoda eyikholwa njengayo. But indoda eyikholwa kunabo bonke abantu yaqala yakhuluma into ephambene lezo. Ngoba inhlungu nenhlupho zaseyifikile. And zibe-effect ziphambanise nezwi kaNkulunkulu. Kodwa ungavumi ukusuka ezwini kaNkulunkulu.